Imbiko yokweqa ejele laseMangaung eFree State kukaThabo Bester yasabalala enkundleni yezokuxhumana u-X ngoNdasa. Udokotela uNandipha Magudumana kubikwa ukuthi waba nesandla ekucijeni itulo lokweqa ejele kukaThabo Bester owagwetshwa udilikajele ngecala lokudlwengula nokubulala ngo-2011. Laba bobabili emva kokuzwa imbiko yokuthi bafunwa amaphoyisa balifulathela lelizwe balibangisa eTanzania. Kwaphoqa ukuthi umbuso uyobalanda khona eTanzania ngoMbasa. Sasilokhu senyuke njalo-ke isibalo sabantu ababoshelwa ukuba nesandla ekweqeni kaThabo Bester ejele. Omunye wabo kwaba ubaba kaDokotela uMagudumana, uZolile Sekeleni nowagcina ekhishwa ngebheyili kanye nabanye. uSekeleni kusolwa ukuthi nguyena owayishayela imoto kaDokotela uMagudumana eyayithwele isidumbu esasetshenziswa ukuze uThabo Bester eqe ejele. Lesi sidumbu kwathiwa eskaBester njengoba kuthiwa washela ejele. Umndeni womuntu okwasetshenziswa isidumbu sakhe kule mpica badala waqemeka udume lwengozi ngalesi sigameko. Udokotela uMagudumana wakuphosela inselele ukuboshwa kwakhe eTanzania ngelithi kwakungekho emthethweni. Wafaka isicelo sebheyili, inkantolo yasichitha. Abanye abasolwa bona badedelwa ngebheyili. Bonke abasolwa bagcina ukuvela enkantolo ngolwezi engekho udokotela uMagudumana, okwabikwa ukuthi waquleka. Leli cala lizobuyela enkantolo ngomhla ka-21 kuNhlolanja ka-2024. Sekuphele izinyanga ezinhlanu kusukela icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa laqala ngejaji elisha. Ijaji uRatha Mohatlheng langena ezicathulweni zejaji uRefiwa Maumela owamiswa ngumengameli kulandela ukugqoza kwecala. Kuningi-ke osekwenzekile kulezi nyanga ezimbalwa ezedlule okushiye abantu bekhexe imilomo. uZandile Khumalo waba ngabanye bofakazi abahamba phambili kuleli cala, njengoba naye wayekhona ngosuku lwesigameko. Bahlanu abantu abasolwa ngecala lokubulala uSenzo Meyiwa. Umsolwa wesibili uBongani Ntanzi wachazwa njengesigebengu esasigqoke isigqoko nesafika sadubula uMeyiwa, kodwa-ke uNtanzi uyakuphika lokhu. Oqala-ke waye engemude kakhulu, wayephathi nendawo nje enamadresi efika nje khona la ngasentameni, and then wayefake isigqoko sona lesi ebengesikhomba lapha esithombeni. Lo wesibili wayemude, eslim ngomzimba, egqoke ihudi. Inkantolo yezwa ukuthi uKheli Khumalo kukhona ukuxhumana ayenakho nabanye abasolwa ngomakhalekhukhwini ngaphambi kokuthi uMeyiwa abulawe. Ungoti obheka ukusebenza kamakhalekhukhwini waveza nokuthi kwenziwa iswim swap enombolweni kaMeyiwa khathi eseshonile. Ukuqulwa kwaleli cala kuthe ukubambezeleka khathi abasolwa bekuphika ukuthi kukhona itatimende abazenza mhlazane beboshwa, njengoba-ke abanye bethi bashaywa ukuze bazenze. Leli cala liguqe kusaqhubeka elinye futhi icala ngaphakathi kulo lokubheka ubuqotho beitatimende ezenziwe ufakazi. Lizobuyela enkantolo ngomhla ka-22 kuMasingana ka-2024 noBrigadier Geninda ebhokisini. Ngaphambi kokuguqa kwecala kwaba nesigameko sokubambana ngehluthu phakathi kwabasolwa nojele. Bekuwomunye futhi unyaka wokuqiqa ezinkantolo kowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma. uZuma ubhekene namacala athinta isivumelwano sokuthengiswa kwekhali ngeminyaka yo-1990. Kubikwa ukuthi wafumbathiswa intshontsho ukuze avikele inkampani yaseFrance Thales. Kodwa-ke uZuma akakaye enkantolo ngaleli cala, lilokhu lihlehliswa njengoba esahamba amanye futhi amacala awavulela umshushisi wombuso uBilly Downer kanye nentatheli uCorin Mon nomengameli uCyril Ramaphosa. Imizamo kaZuma yokulwisana nalabenkantolo ilokhu ichithwe njalo. Kodwa-ke akapheli mandla njengoba namanje usaphosela inselele isinqumo senkantolo yomthethosisekelo
Akwaziwa-ke ukuthi ingabe elithinta izikhali lona lizoqulwa nini. Ngakolunye udaba kwenzeka ingwijikhwebu khathu umengameli uCyril Ramaphosa egunyaza incwadi yokuthi uZuma adedelwe ngoshwele ejele ngoNcwaba ngecala abhekene nalo lokwedelela inkantolo yomthethosisekelo ngo-2021 ngokwenqaba ukuyovela kukhomishana kaZondo. Ukuboshwa kwakhe kwasusa omkhulu umsindo kwaholela ekutheni kube nezibhelu ngoNtulikazi ka-2021. Kwamanye amacala asenkantolo kumanje elosolwa ngokubulala umndeni wakhe ukuze azitholele imali yomshwalense u-Agnes Sishwantsho. Kumanje-ke usemzamweni yokuthi akhishwe ngebheyili. Umbuso uyakuphikisa lokhu. USishwantsho uzobuyela enkantolo mhla ka-11 no-12 kuMasingana ezoqhubeka nesicelo sebheyili.